Sanibonani Dumelang Mzansi. Welcome to CMTV and yet another episode of Nia Tembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, bringing you the heat, honey. I fix, I destroy, I neutralize. I'm back and I'm bothered and back to fix the country. Let's get it. Sanibonani Dumelang Mzansi. Welcome to CMTV and yet another episode of Nia Tembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame. And I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure best believe if you are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. Simfanele sima uzoshutha akwazi. Hey, angihlangene nosimami. No, manje Princess. nobala. So yini yakho wani? Ngithatha i-private life yami ibeka la. Why ufuna ngabi nemfihlo? But what is Vanessa? She's a baby mama and what? Lamini, are you ready? Hey, how are you guys? Sikhona njani? I'm good. I'm so sorry to ambush you guys. I got around. So sanubafai simamelani ngalokho ndi-explainele. Ngoku i-camera zenza ntoni? Sizosusa. I go around asking couples questions and I basically do a couples quiz. Uthesa amakhaphula. Yo. Azwani so couple? Ubani uthesa amakhaphula? Belelene ntoni? Usebambela nje. Ubrother wakhe i-siblings ziyabambana uyintoni? Lesisi ungenaphi wena kuyo yonke lento eqhubeka? Ngenyawo ntombazana. Uyabazi? Andimazi mina ngixoxe ngalamakhamera. Kanti kuqhubeka ntoni apha bethu? Advice. Guys, I go around asking couples questions. Calm down. Jonga, I'm just going to ask you 5 questions and then couples So quiz. phothola nje ngale ngoba phela sithathe isikhathi manje siyahamba siyaskipha nomuntu wami la uyasimisa for. I'm going to pay Siyaskipha I'm going to pay for your date. How much? Eh? How much? You only need like 600 rand. Mali. Andinamali. Akhumi nanebhodlela ku 600. Uzothatha ibhotile emini wena for lunch. Mina noma uyaphuza. What does he drink, Hennessy? Hey, akelo sisi. Uyasilibazisa mntu kaThixo uthi kutheleni kanje. Okay, can many man guys all going in shelter. Jonga, let me ask you the questions I need to ask you, then you guys can go. Is that fine? Pause sisi. I'm going to give you the 600 rand. minute. Just come in the sun for me. 1 minute. 1 minute? Yeah. Okay. 83 minutes. Wadlula lapho. Unqabile sisi. Dlula Qala. lapho. 1000 rand. Yima kaloku love i-face Dlula nje lapho nje 1000 rand man. Okay, fine. Come this side, sir, on my right. Ustrict umuntu wakho ntombazana. Wethu sawuthi sizihambela wena usixelela ukuthi hebethu nani ithini kanti Ngiphezo nishada kaloku sizoqala so that you guys can leave. Name? Asinasikhathi. Okay, name. Awuthethe sisi. Name, what's your name? Dungipalisa. Balisa and? Stan. Stan, how long have you been with Bali? 2 years. 2 years. Yeah. Okay, Bali, has he ever cheated on you? No. For 2 years, elaphi Bali? Hebethu nana. Uyathanda. Ndiyamazi umuntu wami osilondlala ndinayo kokoko. Ukuchitha vele umuntu umuntu ochithayo. Ucheater kabhalanga sibuzi. Manje mawubheka kahle sihamba kahle kanje sibe sithithelana. Sisi kanti. Bekile nje. Sihamba nje kahle kanje. Have you ever checked her phone? Have you ever checked her phone for what she's saying? No, sekusidingo sokuthi How do you know she's not cheating? ngiyamthasa mosomthemba. Kumele ajonge ifoni yami kanti. Alisangishashalazi yima kaloku. Why not? Is your man must. Uzasimoshela olusuku wena sincamile thina khona apha siya khona and uyalimosha ngoku. Janmosh. Uyalimosha nyani ngoba kaloku ufuna sijonge ifoni ngoku kuba kuqhubeka nto yafoni Kandi. Kodwa kukhona apha siya khona That's time did I say kubane phone and check your phone? Khawuze sisi I didn't say that. Kwenzakalani? Okay, let me. Sawubeka straight yini kwenzakalani? Ufuna senzeni la? Okay, ndifuna apha niswitche. Kumele sihambe manje. Kaloku let me speak. Okay, khuluma. I want you guys to switch phones since we do a loyalty test on this show. Ne? We do a loyalty test. We're testing your guys' loyalty to each other. So you go through each other's Amafoni WhatsApp. ngenapho lapho manje mangabe ucheck loyal. Amafoni ahlangana naphi? Kodwa How will I know you're loyal if I don't check your phone? usuku. Ifoni ngabani? Aya. Mfazi check ifoni yami. Yes, Stan. Hayi kwaye nama ngendume ngeyami shame. Andicingi ngithi. Njani Balisa? Sisi usimoshela usuku. What if Stan unabantwana ecaleni unayo nefamily esevenda? Akana family lo muntu Uyalapha. ngowami ndiyamazi ngihlala ndinaye. Amadoda aya-2 time. And he's Zulu men are polygamists. Yo ake Thixo. Alisazondinika le phone? Ndikunika ifoni yami. I check Stan. Stan, if she gives you her phone to check now, I'll need your phone. Uzomnika yezo izothatha uyena i-check naye. Or izocheck uwe. Izocheckwa nguye. Ufuna ucheckwa nje? Zoyithini ifoni yakho?
Tshwantse le phone yandoda yakho. Hayi. Andazi kaloku ngoba naku simisile apho ufuna iifowuni zethu. Mfazi athethe Andazi ifoni yami. usayithi ndizawubona uba Mfazi athethe ifoni yami. Stan, why not? Is Nginento zami, mina ngindoda, mina nginento zami ezila ifoni. there anything you're hiding, Stan? Zikhona izinto zami engamela ngazibona njengomfazi, mara hayi ezokujola, hayi ezokujela. As a business. No, izinto zami nje sesadini nefamily yami nabangani bami yabo. Family yakho, ephi family yakho? Ifamily yami esemakhaya. Gay uthathile Stan? So angeke umfazi athethe ifoni yami. Uthathile Stan, what family esemakhaya? No, ifamily like ifamily nje aba sisters aba brothers. Oh. Nama secretaries. azalwa nawo. Ewe. So awufuna uyishaka wena le phone? Hayi makayicheke since uyifuna wena. Nike babe, nike. Or unika mna or unika yena noba ye. We'll start with ekapali, Stan. So give me your phone. Into ngenzala. So ngiyayeza uba ngithathele isikhathi. Nani nivumile sondela Stan? No. Mara Uyivulile ifoni ibali, vula ifoni ibali. Anisashasha kazi ngidazivula ifoni ikhande ebalekile. hayi man, hayi. All right, Stan. Okay. Go to her WhatsApp, na? Awuse serious sana ngalo. Yeke WhatsApp. Lazisebenza Serious. Man. Ayikho into engizoyithola le wrong. Ayikho babe. Ayikho le wrong ngoba le phone le ngizoyisakaza phansi mina. Hayi. If I have something la wrong. Akunanix sithando sami ndiyakuthembisa checka up. Okay, bye. Mazi lo sisi lo hambe ezula apha efunana neefoni zabantu uthi ungenwe yintoni. Easy, yakhe Stan yakho WhatsApp. Okay. All right, search there at the top. Type love you. I love you. Okay. That's you, mustn't it? Mina lana. Okay. Okay. Umangani bakhe laba. Okay. No. Kule mina nje la. Kule mina. Delete, type Sthandwa Sam. Okay. Sthandwa Sam. Alright. That's you. Mina. Oh, umngani wakhe lo, okay. Alright. Yeah, still kule mina. Hey, hi, sana Bali. Still kule mina. Okay, delete, type thank you. Let's see who's doing her favors. Yeah, I get you. Okay, thank you. Okay. Thank you. Alright. Okay. Okay. What next? Clean. Clean. Okay. Delete, type outside. Let's see who's fetching your woman. Ah. Ulandwa ngibani uba? Ndilandwa ngubani ma-10 nasitha akho mntu ondilandayo. Asazi, but you don't know that. Pale bani? Outside. Outside. Okay. Outside. Okay. Okay. Cleaning. Okay. Alright. Delete, type last night. Hey. Yakho sana. Last night. Last night. Okay, delete the camera. Saziphi Bali, we don't know. Last night. Alright. Nothing. Next someone Ma'am. next. Okay. Next. Type miss you. Today so I miss you. Hey, I. Okay. Okay. Nothing else. Okay. Type pregnant. Ah. Yo. Hayi yasazi. Okay. Khangumithe. Pregnant. Waqoqa kwathi send back to send asazi but Okay. Nothing. nothing. Yeah. Okay, delete that. Type morning after pill. Morning after pill. Aye. Yeah, I That sign. was a con. Ne? Hayi That's a clean. con. Akhonto. Usex something. Andiyazi kaloku le nto ifunayo uba yintoni ufuna uvundulula iindaba ezingekho. Saziphi? Vula stairs uthi yini manje? Open your phone. Zokwenza lento besenza ifoni yakho. Ke Thixo. Mina nginikeza ifoni yami mina. Thixo wami. Open your phone. Vula. Oh, I can't. Mina ngikwazi umnikeza umfazi ifoni. Indoda yomzulu ayimnikeza umfazi ifoni. Why? No, kumelanga umfazi abone ama-secret. Indoda yomsuthu iyamnika umfazi ifoni? No, ngikhuluma ngami mina umzulu. Okay. Umzulu ayimnikeza umfazi. Why? Indoda yomzulu Uyabuzulu eqaleni ibuvula ifoni. Thina ndodeni, umfazi akayiphanda ifoni. Ethunana. Bali Ila masimne yami. No, mama bamfoni yami. Since when?
Vele sanda ibamba ifoni yakho but ke ngomcela uyibamba ke ngicela uvule ngoba sokuthi andithi yami ndinike yona. Ufuna ukubonana? Ndifuna uchecka kaloku izinto bezichecka lo sisi. Kaloku sana. Ndifuna uchecka kanti intoni ingxaki wandithi neyam ndikunikile wachecka. Angizwa kahle lena. Hayi Stan. Angizwa kahle lena. Ukuthi khona ke pha. Stan, are you hiding something? No, akunalutho but ifoni yami lena. Kaloku just okay, we'll take 60 seconds, 1 minute. You Yeah, but ungiqedela isikhathi othi ngiyenze nje. Kubona ngiqedela isikhathi lento lena ayi. Thank you. Okay, Scott, get up here. Fika lethi ngala sakhona ma. Please check out my phone as check out my phone. Type love you. That's us then. Type love you. Akunalutho lapha. Ukuklina into ozoyithola lapha. Dale, that's you, ne? Mima, Lona. Ayikho into ozoyithola lapha. Umama ke lona. Okay. Okay? Okay, delete. Type miss you. What do you see? Lona. Kusisi wakhe lona. Okay. Okay. Delete. Ngithelile. Type Akho into ozoyithola. Saziphi? Akho into ozoyithola. Kawume kaloku asikagqibi. Type thank you. Let's see who he's doing favors and sending money to. Okay. Lona ndibonga kuye. Akekho omnye. Okay. All right. Delete. Okay, ngiqedile masimashi. Asikagqibi kanti intoni ingxaki ngokwancama? Ilapho yenzani sambe ngithe isikhathi mama shaya isikhathi awujahanga. Ewe ndincamile but ngoku uyabona ukuthi sesi-athenda aba bantu ngcono sibe sesigqiba ngaba bantu then ke Iphelile 5 minutes manje sila. Kaloku Upanik mama, upanik. Okay. But nje isikhathi. Type mama. Siya 30 minutes. and then cela uphinde undivule ifoni yakho uyicima. Ay. Sorry, kaloku Stan, sonika la mali. Boss. Type babe. Your type mama. Hey. Lona. Ayakekho omnye umntu. Okay. Okay. Delete. Type outside. Kwandim nalona mosa. Andimbona omnye umntu. Hayi thina nomntu wami ingathi right. Ungathi right. Type pregnant. Asizoyazi Stan. Nanku akhona apha. Hey bo, go in. Akhona wani manje? Yima kancinci tata. Ebethu nani? Uyasiphela wena. Ana kanjani? Akhona nanku akhona apha esithi uzobhebha next week. Go into the chat. Ewe. Fona ngaba. Akhona ntombi. Efonini yakho akhona wakho mos. Ngowami kanti. Akhona lo. Ngowakho ngubani lo? Hayi akhona lo. Akhona lo uthi nanku yena uzawubhebha next week. Pregnant. Go into the chat. Samane athi type ke phone yami mina ngikwazi ngibhalela ngimazi akhona lo lapho mina. Kanjani? Ngiyakutshela ngimazi lo akhona lapho mina. Yena uyamazi? Bese sifunde To apha. the chat. Angimazi lo akhona lo mina. Akhona wani lo? Hey, Stan. Because nguwe Khawume wethu. uthandana nami yazi. Khawume kancinci. Angikhumbuli nisithi ndizawubhebha next week. Stan, sibona izinto apha. Sibona izinto apha. Hayi mabe sibona nguwe. Ayi one noise. Bethu nani? Akhona we no two. Angimazi lo akhona. Go into media, go into pictures. Angimazi akhona mina. Akhona lo. Kulelwe apha. Ikhulele songiba. Bethu nani? Stan. Yeka baluma sizawufona. Ngosifonele le ntombazana ke. Masiyifonele ngoba mina andingo akhona and andikhulelwanga. Umuntu ukhulelwe lo. Angimazi lo muntu lo. Maybe amajita bethapha ngefoni yami. Kanjani amajita kanjani efonini yakho? Angimazi akhona mina. Sapa Stan. Angimazi lo akhona lo. Wena yama. Hayi bethu nana kanti kwenze kanjani emhlabeni? Stan, usiyaziphela. Usiphela kakubi kanjani ngoba nguwe wonke lo banga. Ingqele yakho iyatreat, I would say thank you. Vele kuba asimisela. Ngaba uyibona. Asoze ndenzela into balisa ndiyakuceda, I'm helping you. Ndinqashile ngokuxesha. Umithisile uStan. Lonke akafuni ukuthi senze umntana naye. Uthi kusase eli.
Hayi njani ngoku apha. Mawusebenza kanjani umntwana mama angasebenzi? So manje ngani umntwana? Zamandla kanjani lo? Lo lapha. Lo wakhona ngimazi mina. Singazi wakhona ngimazi. Mina naye futhi nje angazi ukuthi ufake ubala efonini yami. Okay. Hayi angazana akhona. Lo wakhona wena. Uyamazi akhona. Umazi ka? Hi, am I speaking to Akona? Yebo, Hi, Akona, how are you? ngiyaphindani? I'm good. Ask if she knows Stan. Akhona. Yebo, Uthetha noPalisa uyamazi uStan? yebo ngiyamazi. Hey ake akhona. Akhona uyaphika le ndoda uthi sana kakumithizanga wena and ndiyabona nepictures zakho apha ukuthi zilapha but yena uyaphika uphika yonke into uthi akakwazi kwa wena. Umuntu wami lokuzovela ekhaya. Hey wena mntana ndini ndiyabona. Uzovela ekhaya ngoselapha akhona mina. Kanjani? Ngoselapha akhona mina. Ngoselapha kanjani Uyakwenzani ekhaya? wena nguye umuntu wakhe. Oqala nje mina umfazi nje akangishayi mina angithinti nje umfazi. But akhona wena Stan wani uyenza kanje akhona wena akhona into. Uyakhona nje umfazi nje mina angithinti ngesandla. Akona, how long have you been with Stan? Kulabantu laba nje ngeke ngibeke isandla. Akhona Stan kodwa Nkosi yami undenza ntoni kodwa umfana How long have you been with Stan? Nkosi yami. Esoqeda unyaka. Yeah. Yebo. So you side chick, did you know about Palisa? Hayi bengingamazi wazi mina ngedwa. Mina na 2 years ke nalo Stan ukuxelele ke. Mazi yakhona lo. Ngina 2 years naye. Voice angiyazi leyo voice le. Akona uthi akakwazi. Angikwazi uyangazi wena. Yebo ngiyakwazi. Awuthi ngiphika manje. Hayibo yabona ngimoshela into zami manje ngiyahamba nonkosikazi womlana manje wena usuzothi uyangazi ungazelapha. Phikelani? Umphikelani? Uthe kimi mina ngedwa nje. Ngithe kuwe kahle kwenzakalani lubane nimfuna. Ubani nimfonela kuze lo muntu angimazi mina. Ivoice le ngase ngithi ngathi ephara or something angiyazi le voice. Oh, uliphara ngoku. Uyamazi wakhona wena. Uyamazi Liphara that you slept with. ngilala nalo kuphi? Ungibonile silala? Sibonile? Nansi proof. Angilazi lo phara mina angilazi. Ende lithi wena uyahamba uyongibhatala kokwabo. Mina ndisisiba Yolobola wena Stan. Mina ndikunyamezele ungasebenzi ukuthi khona enye imali oyigcinileyo wena lobola. lo akhona wakho. Uyalubona ungasebenzi uthatha imali ungasebenzi. Yasenza Abantu le ndoda. Cha mama yabona ukuthi kutshele nje kahle. Yabona nje lo akhona lo ukhuluma ngaye. Akhona lo. Ngake ngajola naye kudala. Kudala. Mara akazange akhulelwe. Akazange akhulelwe. Akazange akhulelwe. Yamazi kodwa nje inyanto nje esikhathini esincane. Asakaza uthi ukhulelwe yimi mina ngikwazi lokho. Kodwa Nkosi. Angikwazi ukukhulelwa. Conversation, why is she sending you pictures and the pregnancy test and all that? Maybe la beka ngikhumbule nje yena mina kade ngamkhipha empilweni yami. Njani suqoqa? Kade ngamkhipha empilweni yami. Qoqelani? Kade ngamkhipha. Yabona? Hayi kodwa bethuna namadoda kantanjani Nkosi yami le ndoda ndiyithemba kangaka. No. Yayibona ke. Wena thula wena. Bakwelo bangela ukuthi ndikule ngqathi njena ngoku. Hayi sithulele vele wena. Uyahleka. You idiots. Because always so. Yabona ke manje kwenzakalani? Yabona kwenzakalani manje? Yabona? Angimazi wakhona. Uthangisela hayi sisiqhela Stan. Hayi mina akamithiswanga mina. Amazi. Akakhuliliswanga yimi mina sahlangana nje. Futhi asaze senza next. Yeah. Yabona? Yonke into. Ukukela ntoni manje? Ngiyacela ngibamela mina mama ngithi thanda mina. Bali. No. Uyangihubisa ola lonke lixesha lonke nje lakho uyangihubisa nje. Undenza isithenge sakho. Believe thana sami ne. Ndukubelieve njani? Ndukubelieve njani? Ngicela lahle induku kuqala. Ndilahlele lento ngoba ndifuna ukuqongqotha ngayo. No, akumelanga indoda ayishaya mama. Indoda ayishaya. Yonke into sokwenje. Mamela, into yona ke liyalungisa ngithi. Okay. Yeah. Ngizolungisa njani Stan? Hayi ngempi. Khangixelele kodwa silungisa njani into Hayi ngempi thana sami. sokunomntana phakathi. No, mamela. Awufuna undimithisa. Lento lena. Hayi. Cha, mamela. Ixesha eli-right kusho ukuthi lilo lika akhona. Asami asikhuluma kahle endlini lento mama. Uzohlala Bali. Khuluma kahle endlini, masendlini. Ngicela sami endlini. Akuhluka indaba zamakhamera lezi. Isikhathi siyashaya futhi manje. La siyakhona. Ngithola. Please give them their phone. Cela ukuthi mfethu siyibeke lento soyilungisa endlini kahle mama. Bengasekho labantu laba bathanda indaba zabantu lo. Abantu kanjani? Indaba zabantu. Kodwa uyazithanda indaba vele. Yena yakhe right yini relationship uzoma seyethena. Uyayibona?
Uzawuhlala naye umuntu othitha naye. ulimenemene lo bhuti uzawuhlala Awuthindi nawe. No mama asama Askisi mama. Seyilungisa masifike endlini ntombazana sami ne. Ngiyacela sikhuluma kahle sichazele kwenzakaleni. Hayi phambi kwalabantu laba bathanda indaba ne. Uba emithi lamntu. Angcono uvela uzihambele kuye. Uyojola naye. uyolobola phaya Uhambe uyolobo Yokulobola uyifaka apha yokulobola ngoba yikho la. Mama lo mama nona. Ufuna ukukwatisa wena ubusukwatile nje. Uyavuma na ukwatisa umunye umuntu osifazana ongamazi? Hebethu nana. Calm down. Ungakadiswa into ongazazi. Lo muntu lona wenza wena uthona ukade so that thina sohlukana ngoba efuna ukubuya yena kanti mina ngisamfuni. So ngicela na ulalele. Kodwa Nkosi yami sendaphelelwa ngamandla yini into ukuthemba kangaka. abakambe phinda yeke ucheater akazaye ukucheater yo Uyazi mama. Wena nguwe nje umosha ulanga lethu nje suka nje waxwala. ndikuncedile I helped you Cela lethe indosana sami yakuthetha. Cela uyeke induku yami. Cela uyiphathe. Cela uyeke. Ngiyeke namakhamera lana uthi angibona indoda uyagijimisa ngenduku. Undibukisile nawe. Undibukisile khonto oyifumeneyo mne efonini yami kodwa wena ufuna abantu ufuna akhona abakhulelweyo abapregnant. Ngicela sanizami ngiyasho ngithi ehlisa umoya. Siyendlini manje asisana la besithi sakhona. Ngicela vele Uzawuya njani sokwazi ukukhuluma lento le. Wena ntwana wayivuka ngokufaka ufebile sifebe Angifebanga lo muntu lona uyena ufuna mina nangu umuntu wami. usaxoka nangoku stand Thanda sami Umuntu wakho. ngiyakuthanda yazi. Ngiyacela. Awusandithandi Wehlisa umoya. uyaxoka futhi kunoba hayi nguye akhona kuphela apha kule phone yakho. Banintsi kakuba abantu abalapha. Mama masifika endlini. Bakithi over. Lalela masifika endlini ifoni uzokunika yona uzoyivula uzokunika nephethini wazi ukuthi ifoni yami ivulwa kanjani so that uzongibheka ukuthi Ngiyaqaqwa njalo mnyama ifoni ihlezi phezulu kwetafile. Manje ndiye kuye ngivakatshela ihlezi setafileni. Eyakhe ifoni ihlezi ifihliwe uzawuthi ayibona ifakwe phansi kwebhedi. you stand Akaze wayiphatha ifoni lo bhuti esandleni sakhe. so akacheater basically Kaqile. Yami igcina kimi ukuthi ngisuke ngafuna ukuthi uphazamiseke mangithi usiva amakhozi nawe ukwazi wasola something ngithi akwazi wasola lutho Kodwa nafu namhlanje kuphuma isisu. lethu yeza ukwazi wasola Uphuma isisu. no hayi sisi le Namhlanje. manje ngizokuchazela ukuthi masifike endlini angifuni ukukhuluma indaba zami zonke Uyongichazela ukuthini? Unrob. ngifuna ukukhuluma kahle nawe sisoyi2 yokumarinate Netata anisosithenge sakho ekugqibeleni. ngiyakwazi Ngoba ndikunyamezela ungasebenzi. Ndikunyamezele awusebenzi, ndikunyamezele wenzelwa ndimi yonke into. Apha ndisho nokuba nemali endikunikayo ndiphinde uhambe uyinika akhona wona kanjani mama ukhona kanjani ngoba yazi yami sispenda ndawonye imali engiyitholayo sispenda soyi2 so angazi ngakuchithela mina uyazi lokho kwenzekala manje into bengayitshela ukuthi ngiyiserious angazi ngithathe serious ayikho engcono. Hayi, hlisa Yazi nje uhlukile kuwo wonke. Hayi awuhlukanga. yima pali Awuhlukanga. pali Hayi ndiyeke mina. Ndiyeke ngixolukane nami ndiyeke. kanjani manje mawujabulisa Ungandibambi. jabulisa Ndingakujabulisi njani na? Jabulisa lesifora Abantwana why uzokhuluma yonke lento lapha phambi kwalabantu ngithatha sami sendlini pali ngichazela sami sendlini do you want to leave or do you want to keep your man because sitting here and discussing all of this when you know you want to stay is ridiculous. So do you want to go home with your man? He's not violent. Uzokunika ifoni. Asizokujaja thina. ungajabulisi labantu Yena ndiyamthanda ngekwazi ukuhlukana naye. Hambani ke pali godukani. Go home pali. Kodwa inhliziyo yami ibhlungu shema ndifuna ukuxoxa uniphoxile. Excuse mama, excuse mama. Lahle induku pali. Lahle induku. Excuse mama na. Salani namakhamera lesikora sakhe isibhida. I'm sorry. Senzeni. What did you send? Oh, are you ready to close the show, my Scott? Mina. How? Do you want to close the show? Taking present mina. Yeah. Ngiyeza umsebenzi wakhe. Ngiyacela man. Pali show. Mana before What? before we valley show kule shadi sengiyibonile yakha I saw something was it on What did you see? status sakho saku WhatsApp. Okay. You made a video la ubukhuluma khona uthi What video? uthi ayithi soqalile uyajima manje. So uthe you met this guy angazi uhlangana naye ejimini obusuphuma ejimini. Ndaba zami uDavid. Kumele ngiyikhuluma abantu bazi.
uthulisa lo mtida lona wacela inamba uthulisa I looked at the gent ngathi yena okay mhlawumbe kunento engcono angayenza wathatha inamba mayifika endlini you guys started chatting on the first day umtida wathumela imbali wathumela chocolate wathi ufuna ukubona wena wathi ke na hayi okwangoku ndi busy xa ngithola ixesha ndizenza njani ndizakwenza isikhathi so umtida walokhehle lathi hayi no come to my house yoza sihlale phansi sikhulume wathi ulisa ndithe busy xa ngithola ixesha my story time. Really? What, Lamini? I need to tell you blockile. I blocked him. Yeah, I'll tell you. I'm blocking, I'm delete. He was overwhelming me. And after I blocked him, he texted me with another number. I blocked it again. And then he texted me with another number. I blocked it again. He texted me with 4 numbers. They actually, I'm not abusive law. Because that kind of obsession is not... Oh. That's the kind of man that would hit me. Yeah. I was like, no, man. I blocked you 4 times. Your text with different numbers. Yeah. And why do you have 4 phones? It means you're a criminal. Criminal. Akhona ama-criminal athathela ama-Lamborghini ungadlali ngengane yabantu. But why does he have 4 cell phones? Akhona ama-Lamborghini aropha ibhedlela zase adla imali. Zasethembisa. Yesethembisa. Ichita asi-criminal. No, but Lamzi he had to go. He had to go. So namanje sase singena namanje. Not really. How? What's that? Sekino umuntu. Ukhona uzama naye. Okay, hayi. But Musa asked me out on a date and I said yes. So there's 2 of them. Okay, I've eliminated you because you have not asked me out on a date. Musa is taking me out on a date. Ndihoya abantu abaserious. Basiriya. Mina vele ngiyazaza ngikho serious. Oh gosh. Anyway, guys, I'm going on a date with Musa. So uDlamini uKhiqiwe. He's out the game. Anyway, that is an absolute wrap from me. My name is Lisa Serame. Do follow me on Instagram, Lisa Serame _ See you later. Sanibonani Dumelang Mzansi. Welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Serame. Ntombi yaseGqeberha. And I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyamporo ma. Best believe if we are Yuruza, I will find you. Stay tuned. It's about to go bananas. Simfanele usima uzoshutha akwazi. Hey, angihlangene nosimami. What is Vanessa? She's a baby mama and what?